Hey. Hayi Smirnoff. Hey, Smirnoff nesibindi. Ha. Hayi le ngoma iyathembisa yona. Mayizwakala kusemanje ayathembisa. Hey uSmirnoff udlala iGenevieve 5 mngani wami. Hey ngeke. Yabona lo shino osihamba ngawo manje. Ngishona kaMthandeni SK igcoka melisha. Indlaba ekiphika amashando. Hey. Hayi asithembe ndoda ukuthi awumphucanga iqathe emlonyeni. Zinxumalo. Feature Mira. Lo phela umshini ka-SK. Thandeni SK featuring Lwandle Nkulu Paris. Thandeni SK featuring Mahu Iguja. Thandeni SK featuring Nomcebo Zikode. Ishape isejezini. Hayi asazi bafethu. Ngeke. Kodwa le ngoma yakho kube hayi kodwa kube ikhiphe lena later man hayi. Izobe isipholile ukuhamba kwesikhathi. Khona bengifuna ukuyibona yazi. Hey, yazi khona bengifuna ukuyibona. Hayi kuyacaca ukuthi Mira Smirnoff ugologo omhlophe usazoqhelaza lapha naye ku Spotify. Ayisha nangespeed, hayi sekufundisile uMthandeni ukuthi hayi inganenze. Abayizwa kahle la ewuklama. Hayi inganenze. Mayihamba kancane ebeyithande kakhulu, uzothanda amabhinca kuphela. Yeah. Hayi kuyabonakala ukuthi uyakufundisa uMthandeni. Emthandeni ohlakaniphile ngahlala SK. Wenda amaskandi SK uyawushintsha kancane. Lo wakhe manje akasafuni into ezokho imbambezela. Lokho imcabangisa, yabona lokho imbanga istress. Uyabona manje ukuthi hayi akadlale wona umaskandi but ibeat ithi ukushesha. Ukuze isheshe ifithe lento abafuna ukuyicula. Umzwile uzini ngasekugcineni lapho secula sokalwa kwiParis. Nina hayi ngasuka umsindo bafethu. Thina esiyifunayo ukubona nje music uyaphambili kujatshulo. Hey madoda. Kusazoba mnandi endimeni, kusazoba mnandi kakhulu. Masiza ama-promo kanjena ke kuyakhombisa ukuthi hayi kuyapheka lapha e-story. Khonto ihlanganayo ngempela ke manje akudlala. Shuthi abantu bazowuyeka umaskandi. Hey seziningi lezi ngoma lezi kanje. Abantu kancane kule business kamaskandi bayaphuma mhlawumbe ayikho into kamaskandi kahle hle ngendlela uyona. Abantu maybe bathola udumo kuyilona ne-recognition efanele. Babona ukuthi umaskandi pure maskandi uthatha kude. But yiwo nje umaskandi unjalo. Awusheshi vele umaskandi. Unokunensa phakathi. Hey lezi beat lezi sound. Shuthi kuzohanje kwazo-ke manje sekuyadayiswa-ke manje. Sekufuna into ezodayisa-ke online. Not ukuthi manje sekukhanje ngomgqiqo wamaskandi. Kodwa yabasebenzela bayadayisa. Ama-views aSmirnoff laphana maningi nawo ku-Spotify. I-rush hour phambili kakhulu. So angeke ukuthi lento ayibasebenzele iyamsebenzela. Nangu SK uyenzile iyamsebenzela. Nangu umenzi iyamsebenzela. Nangu uLimit imsebenzela kakhulu. So sizoshintsha umaskandi ube ispeed kancane manje ayikusabe lento enensayo. Abantu abangasayifuni lokube bambezeleke bethi bayagroove lapha. Bethi bayajabula baya-enjoy wona lokho nenza lapha ngengoma kamaskandi. Sebezobhoreka abantu uyabona nje impela ukuthi hayi sekuzoshintsha-ke. Hayi asazi. Cha sibonge promo ebemnandi kakhulu nengoma kaSmira ugologo omhlophe featuring uzinxumalo umkhatsho. Sibonga kakhulu.